Hawu. Yabuye ndodana ulahleko madoda. Uyabona wena ogada lomlomo wakho wena. Angikuthandisisi wena. Hawu. Kanti futhi abuya ngithanda ke ndodana. This time around ayifuza ukukhonze mina impela. In yona. In. Sengamane ngithanda inja. Ngiqabula ikhala lenje libandayo kunokuthi ngithande wena. Ngafa. Hey qawu. Hey madoda. Ngithi mina usuyisizile nje wasenzela ifavor wahamba la before umhla ka 30 June. Yewona mfana. Ungazongihlanyela wena. Uyangibona mina ngiyinyanga yeMarch and March. Uyabona iMarch and March ngoba inamandla nje enza lokho ekwenzayo. Hawu, amandla ami lawa. Ophakela umthakathi laba imithi bayinqinda phambi kwenu nibhekile nizinsizwa. Uyithola kumina. Wangindawo mina. Hey, imali. Manje usuna i-ID yokubala eMzansi. Ini idea? Ayifuseke ongiyeke wena Hey mina. mada. Awukakezwani. Ophakela umthakathi uyazi ukuthi sebambe bengena door to door namadoda la behambe befuna ama-ID kubantu kwabala. So bahlala la ngokusemthethweni. Ngempela. Lalela. Uzobatshela ukuthi bangazongidakelwa mina. Banganidakela nonke bangazongidakelwa mina. Once badakelwa mina, liyobhubha. Umlazi wonke lo uyophuza intelezi. Ngizobulala umuntu. Angazongihlanyela mina ophakela umthakathi bani lapha. Ngona yange ngawo ngeqale phansi sikhulume. Hey, ngani yami, kunjani uyaphila? Ngiyaphila unjani baba? Hayibo, uphumaphi kade sakugcina? Hawu. Awuboneni, ngiphuma emakhaya. Bengisayothi ukuthi ngikhothwe la idlozi phela ngibe namandla uyabona. Akuphi amakhaya akho baba? Uyabona wena, sizoba nemibuzo eminingi manje ecasulayo. Yabona mina ngiyifunela usizo la kuwena. Usizo lwani-ke manje leyo yabo belinemali Nkosi yami phakathi. Hayi anginayo imali mina bhuti. Akukho mali engiyifuna la. Lalela wengane yami, ngizwe ngandlebenye phela ukuthi ophakela umthakathi ngizwe no Jacinta sebasingenele ezindlini bathi abahambe. Manje yini engakusiza ngayo mina uyikwerekwere nawe? Ngizokushaya. Ayi baba buzongishaya-ke le meeting asiqede la. Hayi ngane yami amangcoko bengidlala lana. Buka phela ngane yami. Kunomuntu phela engihlekisana naye yabo into yami yokuhleka. Manje phela akuyena owangare. Manje bengifuna ungisize lana ungibhalele izithakazelo zakanjovu yabona. Uthi mase ungibhalele izithakazelo ngiyithathe mina ngiyozithi fu kuyena khona noma sebefika phela ophakela umthakathi ayiqeqebule azayophuma ngalena. Let's. Awu ngazile ngane yami wena ngakwethemba. Ubabhalo undlovu lami. Uphendule phela ungazungishiye bomnyameni kanti ngangoneni Xoxela indaba. Hewe banele abakufika bayimisele ngokuhambeni bengenzani noma yini. Ngempela. Hawu phela lo baba ungicela ukuthi ngimbhalele izithakazelo zakanDlovu. Kuze azonika intombi yakhe kumele ihambe nge-8:30. Unamanga wena. Hayi bakadlala uphakele. Unentombi yangare. Hayi kunamanga. Ngiyakutshena. Kwazi ba mhlawumbe uyifunela yena nje lezoyithakazela. Hayibo kanjani manje? Imali. Angithini nana kuthi ngifune ehambile la egcikeni. Kunjalo? Hey, kunjalo phela lo muntu udume izwe lonke la umhlaba wonke ukuthi uyathakatha. Manje ubani ozofuna ukugebula impilo yakhe? Aziyake, yabona ngoba ususho kanjalo. Watcheni lena. Hayibo, ngaze usuphezulu kwami. Sudubheka.
Hawe. Sanibona madoda. Hlangana Zulu. uZulu uhlangene. Hey. Ngaze simoshela isikhathi la wena. Unawo amaphepha okubala? Hayi, khuleka wona ngizwe. Mina lale ngumgidi wokuzimilela. Hey, uthini manje lo? Uthi yini Mkhaya? Uthini lo? Hayi. Oh, hayi kube nephushana. Asithi wena ngizwe asiqale phansi lento. Hayi, wemkhaya. Waba isibongo wena. Hayi lalela phakela umthakathi. Mina ngwakandlovu mina. Ngundlovu mina. Hayi inamanga lento mkhaya. Izayi le ikwerekwere leli. Akahambe. Phakela umthakathi. Angilona ikwerekwere lo. Ngiyondlovu mina. Ngugatsheni. Uboya benyathi ukhabazela, umkhize kamavovo, umtshosho, imloyo. Akithi yazi phela. Eyibo. Le remix yakho ethakazela we DJ Saka uyithatha umsanga lodwa lo ukhulumayo. Wena. Ungazongijola amasimba wena. Ungathi sekuphela amahora angaka ngikremana lezi thakazela ngibhalele ingane yami. Uthi wena amasimba. Usulate ke mnumzane. Bakufundisa udoti. Uphakela umthakathi nongizwe sebela kamakhelwane. Hey, ubani? Ndoda uvule la. Oh. Bhuti njani? Hawe siphalaphala. Ngiyaphila. Legama lesibongo. Igama lami nguMatewu Ndlovu. Akuphi emakhaya? Semakhaya. Kephi ekhaya? Hawu Nkulunkulu wami. Ngiyasho nje ukuthi kusemakhaya. Uyazi uyangiphazamisa ngibhizi la. ID bhuti. I-ID yani ngoba phela ngisanda kukutshela igama lami ukuthi nguMatewu Ndlovu. Cha ngidinga iproof sikhathele nini? Sikhathele. Bele nihambe nozabeni la. Iproof seswami ngiyakutshela ukuthi mina nguNdlovu mina. Umkhizi ukhabazela kamavovu ugatsheni. Uzwide kalanga yimi lo. Angisetsho lo ID 30 June yahamba wena. 30 June yahamba. Kodwa mama seswami before ngihambe awufuna ukusadila inkani. ayibambe lapho ke bhuti. I-30 June sezikude kakhulu. Kusasa lo kusanga ngiyabuya nophakela. Ngiyabuya. Ngakufici la. Uphakela wathi?